senza izinto ngokwahlukana. Kodwa ke kwase kwafika ilanga lokuthi sizohlanganyela okukodwa. Because konke lokho abesikwenza bekwehlukene okuhle nokubi. Kodwa kufika isikhathi lapha manje sizohlanza konke. Amen. Noma ke la ekhaya ngathi imadlana commission iyadingeka. Ya yona iyadingeka ngoba manje ukuthi naso sonke isikhathi mangizoma la. Ngiza sengijampa imigodi. Ngiza vele nje sengijampa imigodi. Seyimbiwe vele imigodi. Manje ngizokhala imbiwe now program direct. Vele uyabona ukuthi kodwa ke akunakinga umntana msokhuluma masifike nje. Ngoba phela awukwazi ukuthi ungathi usephakathi kwabantu uzobukisa ngobaba. Uyenza kanjani? Sokhuluma endlini uzothi umama mayephaka yimi ngizobe ngicontrola la. Bayefaka ibhabha nje ngizothi sobho kuphela. Fanele ujeza ubheke mina nje mama unyaka. Amen. Umama Simelane ukhuluma lapha ngesifundvo. Khuluma ngokuvusa uJesu. Hallelujah. Uthi mayekhuluma ngesivunguvungu ngicabanga indoda ewuJona. Yes. Indoda ewuJona eyathunywa kwenye indawo. Kodwa ithe mayithunywe kwenye indawo yasishintsha endleleni. Yasishona kwenye indawo. Hallelujah. Kunento engiyithanda kuleyo ndaba uJona mayisefike kulomkhumbi agibela kuwo. Etalashishi. Umkhumbi uthathwa yisivunguvungu. Umkhumbi mawuthathwa yisivunguvungu bayakhuleka bonke abaphakathi emkhunjini, bakhuleka bonkulunkulu babo. Ngoba bayabona ukuthi manje sebebhekane nenkinga, bakhuleka bonkulunkulu babo ukuthi impedula bayithola. Sebememezeka ngaka bayabona ukuthi hayi siyababiza uNkulunkulu bethu nesithi siyabethemba ukuthi impedula sisithola. Hayi bayaqhubeka bayamemeza baze bayabona ukuthi hayi sesimemezile phela ngala esithemba khona ukuthi usizo silitholi. Baze bakhipha nempahla bayikhiphela ngaphandle kodwa usizo still kuyaphansi asitholakala. Baze bavusa le ndoda. Ngiyathanda le ndoda mayivuka ngoba ukuvuka kwayo sebeyakhela unkatho bayibuza kanti ndoda uyiliphi kodwa ayizange inqene ukumveza uNkulunkulu wayo ukuthi ngoba mina ngilana ngingumntwana kaNkulunkulu ngoba ngilana nje ngiyamazisa uNkulunkulu futhi ngiyamesaba uJehova. Umhebheru wamahebheru. Le ndoda ekuthunyeni kwayo eNineve izoya eTalashishi. Kodwa mayifika eTalashishi bakhona baphenduka ngokuthi yona ilahle indlela eyayithunywe kuyo ngoba bisho uNkulunkulu kodwa bashintsha base bemhlabela uJehova bathi ngami uNkulunkulu. Sizobamba lapha incwadi ngokukaLuka. Luka chapter 10. Luke chapter number 10. Luke chapter number 10. Uzomfundela nje amavesi abe mane. 16 kuya ku-20. Chapter number 10 incwadi kaLuke. Hayi ngoba le Bible inemali ngizokulinga. Chapter number 10 verse 16. Mfowethu lalela. Chapter number 10 verses number 16 sesikhona sonke. Verse 16 ufundeka kanje isihloko sithi ukusolwa kwemizi engaphendukanga. Ukusolwa kwemizi engaphendukanga verses number 16. Onizwayo nina uyangizwa mina. Onalayo nina uyangala mina.
ongalayo mina uyamala ongithumileyo. Babuya ke abangamashumi ayisikhombisa ngokujabula bathi, Nkosi, namademoni ayasithobela ngegama lakho. Wathi kubo, ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Bhekani ngininikile igunya nokunyathela izinyoka nawofezela nangaphezu kwamandla onke esitha. Anisoze noniwa lutho. Baba wethembekile, akekho uNkulunkulu ofana nawe. Izwi lakho liwukwenza kwakho. Nkulunkulu wethu siyakubonga ngalo ekseni. Sisondelile kuwe Nkosi etafuleni ukuzodla lesi sinkwa. Baba wethu ngcwele sibusise usigcwelise. Ehene wenzele impilo yethu uNkulunkulu, wenzele uNkulunkulu wethu ngcwele nokukhula kwethu kumoya. Incele yakho igcobo igcwalise egameni lika Jesu. Theo nobeka amazwi olimelayo. Yebo uNkulunkulu wethu ngcwele siyale usiqondise usilungise egameni lika Jesu. Baba wethu ngcwele simelene nayo yonke imimoya emelene nokushunyelwa kwezwi lakho. Simelene nayo yonke imimoya emelene uNkulunkulu nokushunyelwa kweqiniso nevangeli lokuthula. uNkulunkulu wethu ngcwele bonke elixoxe kusithekeni sitshele khona egameni lika Jesu. Sithi ukusolwa kwemizi engaphendukanga. Elami lithi uJesu usola imizi engaphendukanga. Yes. 2020 version. uJesu usola imizi engaphendukanga. Yes. Hallelujah. Makukhulunywa ngemizi engaphendukanga akukhulunywa ngamakhaya wethu. Yes. Kukhulunywa ngalamadokodo esikuwo. Jesus. Kukhulunywa ngalamathempeli esikhuleka kuwo. Yes. Uthi uJesu usola imizi engaphendukanga. Yebo. Okungenzeka ukuthi uyavuka masande wonke usenkonzweni Hayi. kodwa ukuphenduka awuphendukile. Yebo. Wena usasonda kuphela kodwa awuwakholwa. Yebo. Ngoba kufanele udlule esontweni kodwa ufinyelele ekukholweni. Okungenzeka wena njalo ngamasande uyavuka uthi usemkholweni kodwa ukuphenduka kukho. Umuzi ongaphendukile. Hayi. Ngoba kuyenzeka emathempelini abantu bayiveza bona kodwa abavezi uJesu Kristu ngoba masukholiwe sewuphendukile uveza uJesu Kristu okholelwa kuye awuyivezi wena kodwa abafundisi sebeyiveza bona abazalwane sebekhonza abafundisi anibonke abalekhosi Jesu isola le kumele masikule mizi sibe ngabaphendukile. mizi. Kumele masiphakathi kwalamathempeli sibe ngabantu abazana noThixo ngokuphelele. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yes. Verse number 16. Uthi onizwayo nina uyangizwa. Onganamukeli nina akangemukeli nami. Nongemukeli mina
akamukele umthumileyo ngoba uJesu naye uthunyiwe mayethunyiwe uJesu Kristu nathi singabethuka ongamukeli thina ngoba thina sizokwenza uJesu Kristu ongamukeli thina akamukeli uJesu Kristu ongamukeli uJesu Kristu akamukeli uNkulunkulu ngoba ngeke wamukela uNkulunkulu ungamukeli othunyiweyo yamukela othunyiweyo uzomukela imessage evela kuNkulunkulu akho. Hallelujah. Sizawufela esontweni namhlanje. Kumele nje sazi ukuthi Jesus. masize ethembelini sizofeza. Hallelujah. Kodwa lo ongamukeli esikuveza kuye ngoNkulunkulu kumele azi ukuthi akamukeli yena uBaba uqobo lwakhe. Yebo. Hallelujah. Umuzo ongathembi. Uzongaphendukile. 17 awungifundele 17 Verses number 17. Babuya ke abangamashumi ayisikhombisa ngokujabula bathi Nkosi namadimoni ayasithobela ngegama lakho. Hallelujah. bahamba bayomemeza igama laNkulunkulu. Jesus. Lapha abayomemeza khona uNkulunkulu indawo ebisixakile, indawo ehlaselwa amadimoni. Kodwa mabefika khona bawanqoba amadimoni bebengenalo ithemba ngoba naku banikiwe umusa ezulwini. Mabefika namadimoni ayathoba. Jesus. Namadimoni ayathoba. Usathi uKristu mzwile. Yes. Uthema ibathuma bahamba bayomemeza uNkulunkulu. Usathi ngizwile, ngizwile uSathane uthina. Verses number 18. Uthi wathi kubo ngabona uSathane ewezulwini njengonyazi. Hallelujah. Ukumemeza kwakho izwi likaNkulunkulu kusarenda amadimoni uthi yena uNkulunkulu umzwile uSathane ewezulwini ukuthi ya umsebenzi wakhe. Yebo. Hallelujah. Jesus. Manimemeza nje ngokukholwa uSathane uyawa. Manimemeza ngokukholwa imisebenzi yoba khona. Manisebenza ngokukholwa imishado yoba khona. Manisebenza ngokukholwa uSathane. Khona esikudingayo. Uyoba nje masisebenza ngokukholwa. USathane uyoba ezulwini uyoba Shado mama. Kubalulekile ukukholwa uwumfana kaMemezo. Ayikho igama leNkosi. Hallelujah. Ayiqinisa lapha emshadweni. Hayi. Oh. Iqinisa ndaba ezithathu. Kodwa ilele ekukholweni. Ilele ekukholweni ngoba ungayithola kodwa ngaphandle kokukholwa kuzobe kuyilona enzele yona wena. Hallelujah. Alibonga leNkosi. Jesus. Verse number 19. Bekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezulu kwamandla onke esitha anisoze noni walutho. Bekani nginikile igunya. Hallelujah. Sinikiwe igunya. Hallelujah. Igunya sinikiwe makhona. Azange sikhiphe imali, hamba siyofuna amandla. Azange sikhiphe imali, azange siphume sijokole siyofuna amandla. Akuyintaba zamandla. Hayi, kodwa ngisihambile sanikwa igunya uNkulunkulu. Akunayinhlanga esinikwe amandla, kodwa nje sibetha amandla esinikwe wona. Sinikiwe igunya. Lokunyathela ofezela. Noma ayothiwa ziyakhala igova emageyithini ayinamandla ngoba sinikiwe igunya lokunyathela. Yebo. Ayibonga maNkosi. Sinikiwe amandla kuba Hallelujah. okungenzeka wena awakha amandla ubusahamba uyowafuna. Ubusahamba uyowafuna uthi mawuwafuna bese awakho amandla aqala avele emathanjeni kulahlwa amathambo kuqala hayi wena uzothola amandla utshele ukuthi lelithambo lithi kodwa manje thina siwigunya. Hallelujah.
Yo. Nkosi yami. Kubeka amakhoba senhlala phansi nokucela. Verses number 20. Nokho ningathokozi ngalutho kokuthi omoya bayanithobela. Kepha thokozani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Ashintsha. Asengilalelile amadimoni. Ilothiwe. Akathaka amadimoni. Yes, sir. Athoba. Awukawa nosathane. Wawa usathane Yes, ezulwini. sir. Kodwa manje maningathokozi ngalokho ngoba kufanele sikuthokozele ukuthi amagama ethu abhaliwe ezulwini. Ngoba kungenzeka sewukwenze konke ngelinye ilanga uyobuza uthi uNkulunkulu angawusanga namadimoni. Awusibonga abathokoze kuza ukubona umbuso wethu. Uthi phumana nazi. Hallelujah. Awasana. Akusibonga kodwa nje kuphela okumele uqaphele noma ukhuleka kwaziyo ukuthi ukhuleka ngalendlela enoziwa umuntu osedlele aphenduke umuntu ongale ngaphandle kwestrati mawukhuleka wena kodwa qaphela ukuthi igama lakho lilotshiwe yini ezulwini ngoba manje ngalotshiwe kufana nokuthi awenzanga insipho encencethayo alibonga ngale nkosi.